My name is Lindelo Mpungose. I'm 17 years old. I was born in 14 February 1990. For the past years, my parents made sure that they gave me the best birthday gift. Well, until this year's birthday, 14 February 2007, where I got the worst birthday gift of my life. Khona lezi ngane ngangigqileza ngathi Bata, lady. Silindele sokhuluma nawe phela mama. Sokhuluma nawe kancane. Awu, kangani sokubeka edladleni nje sithando, please. Kokusiza mfethu ukuthi uyazi ulalela umngane wakho. Akakani sokubeka ekhaya sihamba ngeenyawo ezilula thina. No, ekuse, uzwakalalana yini ndaba? Sekuseduze. Oh, awufuni sikuncenge, ngifuna senze ngenye indlela. Woza lana wena mani, lo Paul. Hayibo kanjani? Kanjani? Khuluma phela. Mana. Mana. Mana khona amanzi. Mama. Mana khona amanzi. Mana. Okay, okay. Khuluma kahle phela. Khona imoto engilandelayo. Hayi, hawu. Ihamba abafana abawu-three. Abaphi abafana ubasi? Angimazi. Akekho umuntu omaziyo phela. Khona yedwa engimaziyo. Ubani? Mashizolo. Bengifunda naye. Ufunda naye Angimazi. kuphi? Esikoleni. Mana, okay. Le moto okhuluma ngayo, ile moto engibonayo la. Okay, okay. Ngifuna ukuba mana phela sisimoya. Hawu. Nakho ntwana yami endabukweni le ngane. Buhlungu kanjani ntwana kodwa nawe uzitshenini ntwana. Ungasheshi ukukhipha isibhamu. Leyo ndaba. Asihlanganise iplani ukuthi sigcine sithole le ngane mfethu singalokhu sixabana sodwa mani. Eyi yabona mfethu khona iphuzu elihle lelo yabo. 到依家都仲未有最後定論。你咁樣做法是否有所失態啊？ Who's that? Oh. Senahlala niphile. No, it's not bad. Hey, niyaphila kodwa. Yes, okay. Sawubona ntombazane yobaba. Njani? Niyaphila njani? Hey. Ayikho usuku lami luyinkinga namhlanje. Hey. Hey khona mntanami angizenzi eyikubi. Ay. Speak. Ay. Usuku lwami luyabheda nkosikazi lokhu ngishayela umqhafazo nje ayi. Akukho kuya kwaqhubeka. Even now she's not okay. Eish. Kunzima. Ugcine nenze kanjani? Khona solution niyitholile kodwa. Makhobi. Ngabakhomba ntombazane abathatha ibijabo. Yeah, but ngazoyedwa wona kahle kahle. Khona nomfana lo okuthiwa uMashizolo. Mashizolo. Wayefunda esikoleni. Bekhona nami nguyena futhi ongikhiphela isibhamu. Kungani unqele ufuna ukuqala into engenasidingo? Yes. Hayibo, cool. Unqele, ubani? Awuthule nkosikazi. Cha, phela khona sikhuluma ibalekile. Futhi nami nje baba. Seems like unolwazi. Yazi abantu bebekuhlubula emoyeni. Into ayenzayo asikho isidingo sento ayenzayo njengamanje. Bafanele sikhulume njengamadoda. Yazi, yabona ungcini impela. Uthi nabafowethu sisebenza nabantu lapha bekwenza ukuthi udoti man. Khuba ini? Yini oyenzayo umbhoqo njengamanje? Wencele, yeniswa yini into oyenzayo? Yini ndaba uthumele nje yakho mashi izothi ijaha ingane yami nakuyo esikoleni? Yini ndaba? Ngokulosa ini ngakutshela ngathi singayifaki ingane nomndeni kule nto le. Abahlangene nabo. Yini engikrosayo? Ngisukumbhedela wena. Ngakutshela ukuthi ufake imali yakhe ikuphi nje manje? Nxele, nxele, nxele ungangibhedula umoya yezwa, ungaqali engasidingo. Ungaqali engasidingo. Ngani ngathi uzokufaka imali yakho? Uzohlulwa kubekezela. Angiyifuni lento yenze manje, angiyifuni ngoba ngeke ngiziphethe kahle. Akwathi mangivala ucingo uzokufaka imali yakho njengoba injalo. Asikho isidingo sento yenze nje manje. Njengoba nje umndeni wami ubona usengcupheni nje manje ngenxa yami. Angifuni lento yenzayo. Yeke. Aha man, ayikho into ezoyikhuluma nawe bye bye ngizokufaka imali yakho kuhlukane kanje. Aha man, nabo ngcini into edlalwa ngcini. Hey. Fuck man, yazi lo muntu madoda. Ngizomkhokhela ngani le mali? Hey, inkinga le madoda. Hey. Ah, street labo impela. Abantu bebefuna ukulinga. Hey, uyilungele. Abantu banqale. Mabahle mabuthelezi. We have to talk about this. Ayikho into eyenziwa. Cha kumele sikhulume lento. Ngiyindoda babuthelezi, yonke into ngiyazenzela. That's it again. Ungaphikisani nazo. Usebenzisa ukuba indoda. Cha. Kumele Ayikho into sikhulume. engisho leyo. Ndodakazi, yonke into isilungile yezwa. Ngiyakuthanda ubaba. Othi ubheke lapha mntanami. Hayi ngiyakhula kodwa. Hayi. Ndodakazi, ibirthday yakho kusasa. Baba uthi akakuspoile nje phela. Uyisebenzise ngendlela othanda ngayo uyazwa. Ngithanda. Thank you, thank you. Ngithanda ndodakazi. Eyi. Hayi. Sebenzisa ngendlela othanda ngayo. Okay, Thina. Now bribe ingane ngemali. Nkosikazi, Again. ngiyacela ungangibisi. Cha musu bribe ingane ngemali. Indodakazi yami le kufanele ngiyivikele. Musu bribe ingane ngemali. Indodakazi uyazalwa kusasa ukhulile manje. Sezidle uthanda ngayo futhi. Uzositshela iqiniso noma uzositshela? Mabuthelezi, angithandi ukukhuluma ngale ndaba. Sicela ukwazi iqiniso nje manje. Ngiyacela ngithanda ukukhuluma ngale No, impilo yengane yami ayikho safe impilo yengane yami. Ubaba wakhe. This is my child. Kufanele ngimvikele. Eyami le ngane. Ngiyacela Mabuthelezi hlisa umoya. No, please Ngithanda ukukhuluma khuluma. ngale ndaba. Okay, fine. Ngithanda ukukhuluma Ukuze sidlule ngale nto asikhulumeni. Banqe. Mabuthelezi, Kwenzakalani? sengilungisile Mabuthelezi. Kwenzakalani? Uyilungisa kanjani sine-discuss sami? Or usunezinto ozenzayo wethu? Ngoba ngiyabona siyaqophisana ngikhathele ngibuye emsebenzini Mabuthelezi. Sacela ukuya ngale. Eyi, Uyaphi? Mabuthelezi, Siyakhuluma nje. ngikhathele ngifuna ukukhuluma ngale nto. Ubaba wakho khona into ayaziyo. Usukhohliwe. Useku-right. Just because uthola imali. Uwena ongekho safe. Awazi. You guys. Ha. Ungangibemezi masuphinde uba nenkinga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hello. Ngane encane. Vuka, hayibo. Ngivukile, ngivukile. Ubuya uyazala namhlanje kodwa futhi uyakhuluma. Ngane ekhulumayo. Ngane ekhulumayo. Get up, take a hug. Have a great one, yeah? Thank you. Yeah. It's just isn't stressed. No, lento eyenzakalayo. Baba kugcina ngakhulumanga. Uzokhuluma uma eseready. Nika isikhathi. Urelaxile ne? So right. Usayizama ibhamu, ujwa, surf. I mean, usu right ngayo yonke into. Okay. Yeah. Being serious now. Yeah. So right. Oh, happy birthday to happy birthday to Hey, wakusuka. Happy birthday to happy birthday. Hawu, hawu, hawu. Vele unye wamgqomela khona lokho. Awu, awu, uyangisukela, uyangisukela. Sasha khona khona. Ithimu yabo ecula esikoleni, uma becula ngathi bakuduma uganda. Yidlalo labo, yabona mashenge. Cha, phela usungamfihlela nje undodakazi, kodwa iqiniso lelo uyazi nawe. Njani, ayikho lento yakho namashenge, cha, ndodakazi. Usukhulile. Usukhulile, uqhubeka uhloniphe umhlaba, uhloniphe nabantu, ujabulise udeli futhi ngokuthi wenze njani? Uphumelele ngamalengiso esikoleni. And kube usukhulile bakuthengela imoto, ndodakazi, uyezwa? Angazi, angifakazi. Hawu ma. Eh, na why? Angifakazi. Ufuna ufakazi? Okay. Ngizokuthengela nami imoto. Sizoba nemoto ey'ningi. Kodwa-ke, on a serious note, it's your big day. Usukhulile. Qinisile unyoko. Qhubeka-ke manje uhloniphe umhlaba le. Qhubeka uzihloniphe. Njalo. Abantu bayahlonishwa. Whenever you're wrong, uyazehlisa. Whenever you reach ibridge enzima, you come down, you pray, ask for help. Amen. Awusoze nje waba wethu. We're there for you. If singasekho, God is there for you. Ne? Sendoze ningikhalisa. Hayi, wena uthe uzalwa awukhuluma. Sengindaba nje yokuqala. Ngeke ngilungise esikoleni manje. Bambe lathi enzakhona efana ngiyogeza ngiyemsebenzini. Eyi. Usuqalile. Hayi, asambe thina bahamba besala abasalayo. Uyangisukela nje. Uyangisukela. Theleza. Hayi, okay guys, nihlangana nami. Ngizosiphekela. Khululekani. Awuthi futhi nawe. Hayi, indaba kanyoko. Hayi, bye bye. Nihlanganyele noyihlo wena. Bye. Inhliziyo isikhethele wena, uyisithandwa sami noma abantu. Ngiyabonga mngani wami, ngiyabonga. Go shorty, it's a birthday. We gon' party like it's a birthday. Go shorty, it's a birthday. We gon' party like it. Uyaphi? Manje awukwazi ukuyigqokisa. Nothing. Okay, kunjani nje vele? Manje ngiyakwazi ukuyigqokisa, ngizogqoka. Angizwani sisi. Ngingana konke? I'm a year older than yesterday. Phela kumele ukhumbule ukuthi ngisho ngabe usumdala noma ngabe usungakanani, mina uyohlezi yini? Ingane. Okay. But ngidala. Ngicabanga ukuthi singayaphi. Musungisiza. Sorry. Okay, khuluma, soyafika namhlanje. Ngithemba usungisiza. Okay, ma, ngizoba late, please. Let's for in. Isikole, hayibo, kade ngiyaphi? Ngiphendula, sizoya ntambama. Ma, ish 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 ish. Hawu, ama-issues amangaki? Can I please pass? Cutie face. Khuluma Ma, phela. ngithanda ukwenza ingane kodwa. Awuna ma-plans? Can I plan for you? Actually, mommy, kunesicelo enginaso. So my friends, my friends are planning something for me now this afternoon after school. Okay. So please, ngizokhuluma nobaba. Nzima. Ukuthi ngicela ukuya late. Please, ma, ngicela, ngicela. You know you're gonna miss. Ngiyamazi, please, ma, please. But Speak to him. Oh, ngicela Uzoba wena. nawe. Oh, ngizoba nani uma ngibuya, ma, please. Later. Promise? No mistakes. Please, sorry. Are you having enough money? Ikhona i-right, ngizoba with my friends. So zomncane. Yeah. Go for it. No. Bye. Okay, have a good day. Thank you. You Mommy too. love you. Love you. Iyayazi into eyifunayo. Ungalahlala lisesenta izimba idini. Hey, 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 Hello, kanjani? Ibla kana nthunga. Ama nini sapha yini kazi? Yini yaziyo nina? Ngiyamisa lokho. Ngithuma into encane, ngithuma into encane. Kangani lento kumele isenze? Solungisa. Eh? Solungisa, sikhulu. Ivele yakhwetha le ngane. Sise, thul. Ayidlishiye, sikhulu. Vala amasimba enwenze izolo wami. Kodwa ke kulungile. Uvele watatazela umfowethu Mose. Wangifonela ethi uzoyifaka imali namhlanje. Kodwa ungenza isilimo. Ufuna ukuthi imali yalapha kwakhe bafana bami namhlanje. Ufuna ngishaye ingane yakhe, ngishaye umkakhe, ngishaye wakhe, ngishaye wambuzi. Phambi kwakhe. Ngoba kuyabona ngiphuza inyolo mfo kaMpungose lo. Sowenza njalo sikhulu. Kodwa sikhulu into phela sikhulu bengicabanga ukuthi Ngisakhuluma. Ngose. Maniqeda lapho ngibuye naye nize la kumina. Because ngiyabona ngiphuza inyongo impela ke lo mfo kaMpungose nje manje. Kodwa besingayilungisa. Sebo, sebo. Kuthi sivele silinde ubaba wakhona ehambe. Hey kwana wena. Uyakhuluma wena, uyakhuluma. No, wena umkhuzi ngani? Umkhuzi ngani? Ngose sikhulu. Kodwa sikhulu uza nephuzu. Uzephi? Madoda niyazi ngisebenza kanjani? Funa ukuthi maniqeda nihambe niyibulala leya ndoda leya. Ibulala iy'ngane zayo niyilethe la yona. Ngifuna ukuyibamba ngezami izandla. Yezwani? Angifuni amagwala njengana. Anginyanyisa. Into engidinga nginje manje madoda. Ukuthi nihambe niyoshaya umsebenzi lo. Niyazi madoda ukuthi ngisebenza kanjani. Ngibona futhi isibani ne? Come on. Come on. Kusabuya lo. Anginyanyisa. Kanti masha ngigcine evumile ukuthi sihambe as a plan. Ya, vumile. Kodwa-ke eish, Namhlanje bo kahle kahle ngithi Hawu mngani manje lokho besikuhlelile awukwazi phela ukuyenza lento kudala ngisayihleli. Hawu, hayibo mngani athi usuready. Hayi mngani. Kodwa phela iphathi izoqhubeka, it's fine. Hayibo. Manje awubizi ngani uThabo sambe naye? Yeah. Shuthi nami ngizobiza unduna, awungeke phela ungibabelana nani ikhandlela, awungeke. Oh. Sekuzovelana ndaba. Manini, guys, sorry. Today, guys, we want to go with you to celebrate the party kamngani somewhere. So we wanted you guys to join us if you don't mind. Ngoba phela bengeke guys uma bengekhandlela. Ngicela guys. Ndu. Ngicela Ndu. Okay. So guys, sobuye sinibone. Okay. Sahamba. Hawu, wena umen uyaphi ekhaya kunalasi? Sengibonile. Awu kahleni kahleni. Awu. Ekhaya. Cishe Ntumelo, Ntumelo. Buka usezwa ma. Isikhathi ntanami. Oh mngani ngo-7 sesuku ngiyacela. 7. Yeah. Hayi okay. Mhlawumbe soba late mhlawumbe. Bye bye. Dali, dali, inhliziyo isikhethele wena. Uyabona kodwa mama ayishobile mama. Hey. Hayi kunzima. Awayikho nje loo nto. Hawu. Uyayithanda lezi zinto. Hayi lutho. Uyabona inzonda mfana wami. Yiphi? Lela ngiyalikhiphe la spring kick. Ngokuyenza. Kwakuzinto zami. Sasisho kade jalo phela thina. Usuqalile. Safunda ngikutshela. Akuzona into zakho leziya. Uzenze nini? Ngami safunda Akaze besisho. ngize ngikubone. Hayi. Uyigwala Ngizokuthuma. njalo. Hawu okay. Uqedile ukuba igwala. Hawu kahle mngami. Hawu ngobuthelezi. Hawu wangiqomela khona besikhondla khondla. Ah, Siqaqaqaqa impela. Ngiyadlala wena phela sikuthembile thina la ekhaya. No. Uqala usulinde kube nini? Ngathi uzoshesha abuye yazi. Awuzama ukumfonela umtshele nje mhlawumbe ngo-past 9 ngizomlanda lakho. Uyingane isikhathi. Noma no, ngimfonele mina. Okay, ngizomfonela mina. Eyi. Ngane. Urasha ingane, Hayi, awazi noma kwenzela- ingane. Leyo nto enjalo. Yo, amjolo. Awuthi ngimzame mama la. Ngimzame baby. Uzokubhizile kodwa. Hayi, abantwana. Awumnika nje ithuba elilodwa. Umzali? Lutho ma. Yeke mina ngamthola. Awu kahle. Siwazi ney'khathi zethu mashenge. Hayi bo. Ugcine ngibona isikhathi nami. Eyi phela ewu. Neminyaka mashenge noma uhlezi ematasa. Phela ukukhula kwendoda ukukhula komsebenzi. Sure. Okay. Ah, Sinsizwa, awungisomfanyana. Awu. Somfanyana. Awuprove ukuthi uzokufika. Awu, awusondela lapho mngani. Awu. Pholile la. Napotopotoza. Agize kanqele ifunani. Izinja. Ngicela lo muntu lona. Ngizokhoboza manje mina. Hayi mama ukhululeka izinja imkhanqele. Ngizokhoboza manje. Fast and quick. Ukutshela abantu sibuye nabo bephila. Manje sibisa ngomkhanqele. Baba, ibhoza labantu baphila bephila. Biza lezinja. Ahlangane nalabo ibhoza baphila labantu labo. Manje usumshayela lo muntu. Mina kufonela ngathi kwena. Manje ngoba ungithenga sesibili. Wenze njani ini? Ithe sibuye nayiphila Mina manje. kufonela ngathi kwena. Hey hey hey. Bekumele Usudala inkinga phezu kwenye inkinga I manje. have to act fast, man. Eish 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 eish, eish. Ayikho le nto le. Hayi baba, Ayi, ayi, dlala ayi. ngami baba. Hey, kahle baba, dlala ngami ngempela shini. Ngeke ngenza Shubile mfethu. Manje sokwenza njani mfethu njengamanje? Yini into esizoyenza njengamanje? Mina into engiyazi into engiyicabanga yi-one. Asikhwatshe boy. Eish, shubile. Asikhwatshe ngoba le bhoza ngeke izivume le shanje. Ungangikhohlwa ukuthi usigcine isivumelwano. Yezwa? Yeah. Sayisona. Okay. Asikho isidingo sokuyisola. Yezwa? Ngikhona. Angiyindawo. Njengoba ngasho ukuthi kodwa into engiyifunayo ukuba khona empilweni yami engijabulisa. Ngizokuya ndawo. Ngizofeza ithembiso zami. Ngiyakuthandaza. Manje ifoni kade ikhala nje. Manje. Yona. So. Kade ifoni. Ngani? Siyeza. Siyeza manje. Awusiyeza, ibani nilungisa manje manje siyeza. Okay. Alright. Hawu. Sebeyathetha. Tumela. Sebathini? Awukahle. Hayi, something. Asabe sigeza ke. Ngithi sijule kanje ndoda. Okunye. Mami, sengibuyile. Ma. Ma, mama, mama. Tumelo, Tumelo, ngicela uphuthume lana. Tumelo, sheshe ngikucela ngihlali lana. Tumelo, ngikucela sheshe. Umala. Phuthuma. Ngicela mama. Think before you take decisions and think of people linked to you. It may be your family, relatives, and friends that if your decisions won't harm them. To all killers out there, I have one question for you. That if you kill my parents, how do you expect me to survive this war of life? Who's gonna take care of me? My parents are my everything.